Going forward ke ithini ke isolution ukuthi nje ngeke nobuyisela ugesi ama transformer la afakwe illegally engakhishwanga. Angeke ugesi ubuyise ama transformer illegal lawa abayikhandele bona engakhishwanga. Uma bewakhipha ke niyathembisa ukuthi mhlambi ngabe khona indlela enizokwenza ukuthi bawathola manje, that's where they are supposed to pay. Into efuneka abayenze mabe wakhipha bona ngokwabo umphakathi funeka bakhiphe bawalethe la Eskom ngoba antshontshwe somewhere ngasingezikho funeka bawakhiphe bawalethe ku Eskom athi noma thina sizowalanda endaweni mase samisa abashalo ka Eskom mase abantu bayakhokha up to 75% abafuna bakhokha and then ke mvalo masinifuna. Ingabe le ndaba ka Eskom is not restricted ukuthi abantu they are not supposed to install without your knowledge. Angile ndaba ka Eskom they were supposed to liaise with you before they install those transformers. They are not allowed to install transformers. They are not allowed. They cannot operate in our system without us. Remember, the only person who is allowed to operate in our system umuntu kuphela authorized to do that. If I'm like myself, I work for Eskom, but I'm not authorized to sebenza ku network. I'm not an authorized person who serves the network. So umuntu kuphela authorized umuntu okwa MNO okwa maintenance aka Eskom kuyona fanele ukuthi umphakathi noma ubani akekho ovumelekile ukuthi asebenze ku transformer noma asebenze ku network, even nama illegal connections. Abantu abavumelekile family connections ngoba they are not authorized to do that. Yeah. Alright ke no siyabonga kakhulu kusho ukuthi ke sizoloko sizwa ke ukuthi ngabe mhlambe ke isixazululo ekugcineni siphuma sithini ngoba abantu impela izikhalo zabo cishe zazwakala ukuthi yithini ngoba indaba yala ma transformers ikona iyamangaza ekuthenini ahlala isikhathi eside kangaka kuzoba imanje la senithi khona ke awakhishwe whereas niwabonile eqaleni kusho ukuthi ke sizoza ukuthi ke ingabe i-resolution ithini ekugcineni. Siyabonga kakhulu. Siyezwa ke lana ke ukuthi ke kunalenkinga ekhona yama transformer ebangwayo lana isizathu senza ukuthi ugesi ucishwe ngoba bethi akuphume ama transformer afake kungengomthetho. Njengokhansela wena ingabe ubu aware ngalokho? Bengingekho aware uEskom nje akazange azasitshela lento ugesi ukuhame ngomsomluko bese ngifizwa ebusuku ngifonelwa uward committee member ethi hayibo wemama uhamba ugesi yabo sayitshela ukuthi ene load shedding or load reduction. Uma sekushawo lesibili sengena ingcingo kwelesibili ugesi awukho ngicabange lento sifonela nokhansela ubuthelezi uthi no man asibibi i-meeting kusho ukuthi sekuqala lezi zinto zako Dambuza. Hayi nangempela ngithi no before sibiza i-meeting ake sifonele ukhambule lo adesana ukukhuluma khambula kwenza kanjani lapha ka 13 ngiyibuzela mina ngo 13 kulama transfer njengoba kuhamba ugesi abese yasha ukhambula ukuthi no sekuyileyo nto esenze ko Dambuza nakuthi macibisa yokucisha kagesi ama transformer akho awu2 awabaleke ngendlela ngegaba zawo awawukhokhela ugesi anjalo bathe bafaka ama transformer ngeke emthethweni akusiwona aka Eskom bazokhipha lawo ama transformer ngeke ka Eskom. There is why senze I shutdown kodwa mase uthola kodwa yakanyamazane le akade beyisho eyaka Eskom ukuthi bayikhiphelane angaziki ngoba kwezinye indawo ba right. So ke isimo sinjalo nje engingakusho ukuthi ngibe aware mina ngoba sengitshelwa umphakathi ngingasho lokho kangumsomluko ngoba sasitshethi load shedding ngolesibili usufona umphakathi sengifonela usibu ulo waka Eskom usiyangitshela ukuthi no council senze lento ke i total shutdown. So ke sakwayi kufanele sihlangane ke nabo ngihlangane nomphakathi ngayenza i-meeting ngayibiza i-meeting babe ngaka nje ubabona ngenza the areas abasenyamazane basebethi in injury to one is an injury to all akho transform ezophuma la council nganyukela eFrance yabona le nto mengiyukela eFrance ngababuza base France ngabachazile ngoba ngichaza lento eshiweyo ulokhu njani uEskom bathi laba base France u90% wabo sicela ikhishwe le transformer ngesihlale thina singenagesi yayizwa lona u10% wathi cha. So ngahamba ke mina ngoba ngangibabuza nje ngamaqoqo ngathi angifune kusatha decision yini enzoyithathela ama decision. So ke ngase ngihamba ke ngekhaya uma sengifika ekhaya nje ngithi sengiyadla nje ngiqeda ukugeza hayibo senza sekuthiwa sekuyashiswa emgwaqweni yayibo. Ngicela ukubuza ke ukuthi ke mhlambi njengekhansela le ndawo ibingekho mhlambi indlela before ukuthi kwenzeke konke lokho kwenzekile mhlambi kubizwe
i-community ukuthi u-Eskom uthi uzowucisha ugesi ngezizathu ezithize angavele nje awucishe without communicating with you as a councillor and the community as a whole. Njengoba ngisho ukuthi azange zasitshele and Eskom uyeka kutshele kahle ukuthi anginayo ilokhu njalo i-agreement nawe councillor, mina ngine-agreement yakho ne-consumer ngaphandle uma ufola ngaphansi kwami as u-Eskom. Yayizwa lona mina ne-consumer, mina ngiqondana ne-consumer laba bantu lo muntu lo ongikweletayo noma ongikhokhelayo ugesi. Azange zasitshele, ngaze ngafona mina ngimbuza u-Eskom ukuthi kwenzakalani ngoba nakho kucishiwe ewadini. Ukuya phambili ke kuzokwenzakalani uma ngase sizwe kwena njengokhansela wendawo? Kuzoba khona ama-negotiations, but nje uzwe umphakathi omningi uyakhala manje uthi ngeke uhlale ubolele ukudla njengoba ubezwa abaningi babo. So ba-express ama-views abo. At the same time khona nabanye abazothathelwa ama-transformer abasale bengenawo ulokhu njani ugesi. Sizosama ukuthi ngixoxisane nabo, sihlangane nabo labo abangenawo ugesi ne-ward committee yonke. Sibone ukuthi kuzokwenzakalani while njengoba u-Eskom esethe nje uyahamba wona njengoba abantu bezohlala bengenagesi. Ngibona kuyimpela sonto nje abantu bazohlala ukuthi bengenagesi, but sizama ukuthi sisondele kubantu laba aba-affectekile, especially balaba base-France, sikhulumisane nabo. Siyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu ke Xolani Ntana kaGwala kwibhekisizwe media. U-Eskom ke ufikile lana nomphakathi kade ukhona. Uyasho ku-Eskom ukuthi ke angeke ukwazi ukubuya ugesi kunama transformer illegal installwa lana kuma communities ukuthi bacela ukuthi aqala khishwe loma transformers lawo illegal before ukuthi ugesi bawubuyise. Umphakathi ke bakhethile ke abantu abama delegates abazoqhubeka nezingxoxo khona ukuze ke babone ukuthi isixazululo siyaphuma enika Eskom. Hlala kanjalo kubena ke nebhekisizwe media. Xolani Ntana kaGwala, siyabonga.